Goldilocks and the Three Bears, A Folk Tale. UNobuhle Namabhele Amathathu, Inganekwane. Kwasuke kwasukela. Kudala kwakukhona intombazane enhle yakwaMhlabuyalingana eyayinezinwele ezinkulu eziphothiwe, ezinombala ocwebezelayo oyigolide. Igama layo kwakunguNobuhle. Ehlathini kwakuhlala umndeni wamabhele amathathu, ubaba uBhele, nomama uBhele kanye nengane yabo uBhelomncane. Babeyizilwane ezithandekayo futhi behlala endlini encane ethokomele. Ngelinye ilanga umama uBhele wapheka umdokwe wamabele. Kodwa umdokwe wawushisa kakhulu, ngakho-ke umndeni wamaBhele wathatha uhambo oluncane ehlathini usalinde ukuthi umdokwe uphole. UNobuhle wabona inyoni enhle kakhulu indizela eduze kwefasitela lakhe ekhaya. Waphuma wayilandela le nyoni enhle. Inyoni yabe isindizela ehlathini. UNobuhle waqhubeka wayilandela. Kungekudala uNobuhle wadukelwa yinyoni enhle. Wayekela ukuyilandela. Wathi esazihambela ehlathini uNobuhle, wabona indlu encane. Wazibuza ukuthi ingabe kuhlala bani laphaya? UNobuhle wangqongqoza esicabheni, kodwa akuphendulanga muntu. Ngakho-ke wavula isicabha wangena. UNobuhle wamangala ebona umdokwe etafuleni. Unuka kamnandi lo mdokwe. Ingabe okabani? UNobuhle ezibuza. Kwakukhona izitsha ezintathu zomdokwe etafuleni. Isitsha esiluhlaza okotshani, nesitsha esisabomvu, nesitsha esiluhlaza okwesibhakabhaka. UNobuhle wathatha ukhezo wadla umdokwe osesitsheni esiluhlaza okotshani. Hayi ngeke! Ushisa kakhulu lo mdokwe! Wakhalaza uNobuhle. UNobuhle wathatha ukhezo lwesibili wadla umdokwe osesitsheni esisabomvu. Lo mdokwe ubanda kakhulu! Wakhalaza futhi uNobuhle. UNobuhle wathatha ukhezo lwesithathu wadla umdokwe osesitsheni esiluhlaza okwesibhakabhaka. Umnandi lo mdokwe, kwasho uNobuhle, esho ewuqeda wonke umdokwe osesitsheni esiluhlaza okwesibhakabhaka. Esesuthi, uNobuhle waya egumbini lokuphumula wabona izitulo ezintathu. Isitulo esikhulu esiluhlaza okotshani, nesitulo esiphakathi esisabomvu, nesitulo esincane esiluhlaza okwesibhakabhaka. UNobuhle wahlala esitulweni esikhulu esiluhlaza okotshani. Hawu! Isitulo esikhulu kanje futhi siqine kakhulu. Wasukuma waya esitulweni esilandelayo. UNobuhle wahlala esitulweni esiphakathi esisabomvu. "Lesi situlo sithambe kakhulu, ngeke bo! Ubani ohlala esitulweni esitofozela kangaka?" Wasukuma waqonda kwesincane. UNobuhle wahlala esitulweni esincane esiluhlaza okwesibhakabhaka. "Nasi-ke isitulo esilingene mina," washo enethezeka esitulweni. Wabe esezwa ngesitulo siphuka ngaphansi kwakhe. "Hawe ma! Ngicishe ngawa," washo uNobuhle ebuka isitulo esincane esiluhlaza okwesibhakabhaka sesiphukile. UNobuhle wathi, "Ithi ngibone igumbi lokulala ukuthi linjani." Egumbini lokulala, uNobuhle wabona imibhede emithathu. Umbhede wokuqala wawunengubo eluhlaza okotshani kanye nomqamelo oluhlaza okotshani. Umbhede wesibili wawunengubo esabomvu kanye nomqamelo osabomvu. Umbhede wesithathu wawunengubo eluhlaza okwesibhakabhaka kanye nomqamelo oluhlaza okwesibhakabhaka. UNobuhle wathi, "Imibhede? Kuhle ngoba ngiyozela. Ithi ngilale." UNobuhle wazama ukulala embhedeni wokuqala. "Ingabe ubani olala embhedeni oqine kanje?" esho esukuma. UNobuhle wazama ukulala embhedeni wesibili. "Hhayibo, uthambe kakhulu lo mbhede! Sengivele ngashona phakathi kwawo. Nale ngubo yakhona enkulu itofozela kakhulu. Eyi, angiphume ingakangimbozi." Wasukuma waya embhedeni wesithathu. UNobuhle wawubuka umbhede wesithathu wamamatheka ngoba lo mbhede wawulingana naye. "Nawu-ke umbhede ofanele mina." UNobuhle wangena embhedeni oluhlaza okwesibhakabhaka, wavala amehlo, walala. Umndeni wamaBhele waqeda uhambo lwawo olufushane wabuyela ekhaya. Kwathi uma ebona umuzi wawo, amangala kakhulu amaBhele. Ubaba uBhele wathi, "Ubani ovule isicabha ngoba bengisivalile?" Athi engena endlini amabhele athola ukuthi kukhona odle umdokwe wawo. Ubaba uBhele wathi, "Kukhona odle umdokwe wami." Nomama uBhele wathi, "Kukhona odle umdokwe wami." UBhele omncane wathi, "Kukhona owudle wonke umdokwe wami." Amabhele aya egumbini lokuphumula. Ubaba uBhele wathi, "Ubani obehleli esihlalweni sami?" Umama uBhele wathi, "Ubani obehleli esihlalweni sami?" Kwazwakala uBhele omncane ethi, "Ubani ophule isihlalo sami?" Umndeni wamaBhele wawusumangele kakhulu futhi usudiniwe. Amabhele amathathu aqonda egumbini lokulala. Umndeni wamaBhele Wathuka kakhulu ubona ukuthi kukhona obesegumbini lawo lokulala. Ubaba uBhele wathi, "Kukhona obelele embhedeni wami." Umama uBhele wathi, "Kukhona obelele embhedeni wami." UBhele omncane wakhala wathi, "Kukhona olele embhedeni wami." UNobuhle wavuka. Wamangala ebona amabhele amathathu emi phambi kwakhe. Inhliziyo yakhe yashaya ngamandla. Washo ngezwi elincane esekhala wathi, "Ngiyaxolisa mabhele, bekungafanele ukuthi ngingene endlini yenu ngaphandle kwemvume. Ngidle umdokwe wenu, ngahlala ezitulweni zenu, ngalala nasembhedeni yenu. Ngeke ngiphinde ngiyenze into enje. Ngicela ningixolele." Amabhele amathathu athi ukuxoxa kancane ngalolu daba. Umndeni wamabhele wabukana wabe usumamatheka kancane. Ubaba uBhele wathi, "Siyakuxolela Nobuhle, kodwa ukhumbule njalo ukuthi kufanele uhloniphe izinto zabanye futhi ucele imvume ngaphambi kokuthi usebenzise izinto zabanye." UNobuhle wakhothamisa ikhanda wathi, "Ngiyabonga, ngisifundile isifundo sami." Bavalelisana, uNobuhle wathi, "Salani kahle mabhele." Amabhele athi, "Hamba kahle Nobuhle." Wathi esegoduka uNobuhle wacabangisisa kahle konke okwenzeka ngalelo langa. Wabe esethi, "Kusukela namuhla ngizohlonipha izinto zabanye futhi ngeke ngiphinde ngingene lapho ngingamenyiwe khona." Kusukela ngalolo suku, uNobuhle wafunda isifundo esibalulekile esithi, hlonipha izinto zabanye. Cosi cosi yaphela. Don't stop here. Get the worksheets, coloring pages, and the full story on my website, zululessons.com.